I've got 24. John 4, verse 24. John 4, verse 24. Yes. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Oh, yes. Oh, amen. Mhlambe mawuzoqaphela eBhayibhelini ofunda kulo kuleli verse kunomoya abawu. Kulela verse ngifundile. Kunomoya obhalwe ngo-capital letter. Capital letter M. Ebese kuba nomoya obhalwe ngo-small letter m. Niyababona labo moya? Niyababona bazalwane? Yeah. Ithi kanti le nto mangabe ithi uNkulunkulu umoya, abamkhonza ngomoya nangeqiniso. Yimuphi lo moya akufanele nikhonze ngayo? Enikhonza ngayo umoya, umoya. Wena mphi? Akukaze kube umoya kaNkulunkulu okuthiwa khonza ngawo. Funda le ndaba lo mkhongo ezansi. Funda lo mkhongo ezansi yokugcina. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Niyangizwa bazalwane? Akusiyo umoya ongcwele lo. Hallelujah. Akusiyena umoya ongcwele. Le nikhuluma ngaye, enikhuleka ngaye. Umoya wakho. Niyangizwa? Phela ingakuthiwa oweqiniso. Iqiniso phela angilivela kuwe. Wena ofanele ukukhuluma. Wena ofanele uphile. Akusiye kumoya ongcwele. Lo khonza naye la. Umoya wakho impela kuthiwa khonza ngomoya wakho. Lento akishiwo usisibuyi ethi zidedele kuNkulunkulu. Yeah. Zidedele futhi nikela nangomoya wakho. Lo seculetha kuwe impela hayi lo ngcwele. Uzombona kahle uNkulunkulu uma ukhonza ngomoya wakho udedele. Ithi ayisekho into oyicabangayo uma ukhuleka. Uyazilahla uzidedele wena. Ingakho ke small letter lo moya. Ngoba umoya wakho. Not umoya ongcwele. Umoya njengoba uNkulunkulu umoya. Capital letter. Uyabona akafani nalo moya kuthiwa wena fanele ukhuleke ngawo. Small letter futhi uzidedela wena ngomoya wakho. Hallelujah. Yingakho bengithi angizame ukuyichaza leyo ukuze ibambeke kahle. 1 Timothy chapter 2 verse 1. 1 Timothy chapter 2 verse 1.